ngiyazwa bese ukuthi uma wakho akaphilanga. Ya, kana kunjalo. Nathi nje sisibambe umoya. Kodwa ke kungisibekele kumdala. Hawu, ususakazi kade ngamcela. Angisambona sesikoleni. Yini ubambile yini? Ukhona loyo nje. Ukuthi nje mfethu ngingane ephethe kahle yabo. So nothisha futhi bayakunoma. Kodwa nje kuyikona ukuthi phela ngeke bakutshele kodwa nje uyiphethe kahle. So angifuni into ezokwenza ukuthi ufane nosisi wakho. Yini wenzeni? Ayisho uyaphuza, uyabhema, uyagwinya, ujwayele lamakhehla amadala nje kuyinkinga nje so nje ngifisa inhlanhla ukuthi uphile impilo e-right. Hayi, ngiyabonga mnganami. Ukuthi nje uhlezi ngifisela izinto ezinhle zodwa empilweni yami. Kuleka bese yazi ngithandela umbono wakho ayizona. Uphi umbono wami uchazile? Awuyizona eklasini. Oh, ya kodwa bengisho izinto ezikhona vele. Ya, ne kodwa ke ngithi ngizobona kusasa ke. Okay. Bye bye. Hayi mama kwenze njani? Yebo mama. Simanzi. Kodwa ufunde kanjani ke namhlanje esikoleni ntombazana? Mama kufundekile kona izeke phela noma uthisha esacomplain ngomfaniswano ongawona esikole. Sabusubekezela mntanami. Yani imali ayikho ukuthenga kodwa kuzolunga. Ungasakulahla ithemba bekezela. Madoda, ngicabanga ukuthi munye kuphela umuntu oshodayo. Muphi usemadoda? Khona sokwamthinta? Madoda makhosi. Shawe mabhuti. Yaphela abantu madoda. Siyaphila. Hayi ngiyajabula unibone. Makenge. Kuleli sonto kumele sithole uhlobo olusha. Izingane zasemares kuzomela ukuthi uyihlahlela kancane leli sonto. Shothi kuyacaca ukuthi sidinga 15 years kule game mama Chita. Hey, 15 years. Hayi, engathi ngiyaphuma kule game yeni madoda. Phela abuse le. Abo 15 years bayindlala basatholakala kalula. Bayagadwa futhi. Khona wesicafanyana. Sesaba lezi zinto. Thina sivundewa la. Somele lokhu siyigoqa. Kanjani bafethu? Machiti. Leza la sticker isatholakala. Sagroova grand naleza ingane. Yakhumbula. Kungamnandi manje. Hayi mreva ngeke phela baba pastor ngeke ngeslo siphindana nengane izodwa. Ziningabe ingane ebhayizayo la ngaphandle. Ziyabhayiza phela le ingane. Ushayile ndoda. Ngalapho ngiyawaseka seka. Lokho kufakezele out yami engifike nayo entsha. Miss. Usasungibizana umgwini lapho waiting room. Okay. Makele. Iyona ke le ntwana. Ibiza ngoCheespoon. Kodwa idimengela umgwini. Hayi. Ngiyabonga. Awusho umgwini. Udume ngani umsisi wakho? Utayisa umgwini baba. Umgwini. Ya. Abazi umgwini. Ngiyabona ustange into edaka usifika nje. Ngama lips baba la, iphuzo nombalento. Madoda. Le ntwana isiphathe indaba ezimnandi. Indaba zini lezi ezimnandi? Kahle kahle lento ayiphethe ihambisana neziphuzo. Ngithe ake ngiyibize le ntwana. Isicacisele kahle lezi zinto ayiphethe. Zisebenza kanjani? Ngoba ngesikwazi ukuthenga into esingazi kahle ukusebenza kanjani. Labo marazo ngiphethe uMercedes. Ngiphethe na Master Picture. Wo. Utayise imoto nje umthisi wakho ndoda. No. Weekends? No. Ngitayisa umgwini. Ma drugs. Awu. Into ethi umujabulile ikujabulisa ngaphezulu kwaloko ufuna kube khona. Into iphusayo. Noma udle nochepisi. Into le like for example ushaya inkwari bezingane kube mnandi kube njeya so mhlawumbe ungayifakela umkhwinyo uma ezingaboni ukuthi mhlawumbe khona okugodwa kunenkani uyakwazi ukuthi ukufakele lento le idawu ilale wenze noma yini othanda ukuyena so imkhwinyo ihlukene ke into engiyiphethe la khona othi uzile udakwe ulala ungabusavuka uvuka wakho awusazana ukuthi ulale kanjani kube kanjani so like it's too dangerous ngiphethe umkhwinyo ngiphethe ama drugs kahle angidayisa imoto Mavusana. Siyazwakala istory sentwana yakho. But ngathi izosiqhatha namaphoyisa. Ngangitshela amaphoyisa. Amaphoyisa hayi.
Anginankinga nabo. Amaphoyisa yinto bafana nabafowethu. Kumina nje amaphoyisa sekufana nama-client ami. Hayi impela kuyazwakala ukuthi uyasazi isitori sakho. Umthetho wayo wena isebenza msebenzi imuni lento. Kuba sengichazile nje ukuthi lento le ama-drugs kahle la. Indlela esebenza ngayo ahambisana notshwala. So mudinga kahle lento le most abantu bayisebenzisa amantombazaneni. Yabo. Le engiyiphethe mina. Ikhona nje yokudansisa ke nje ube right ube green but mina ngiphethe izinto ezidangerous kakhulu. Awuchaze kahle ke womgwini. Yibuphi mhlawumbe ubuhle nobubi balento osinikeza yona? Yaba ngeke ngachaza la ama-drugs angadayisayo la baba. So ama-drugs fanele wazi ngaso sonke isikhathi ahleze ingozi. So abantu engidila nabo ngeke ngibachazele ukuthi ama-drugs take it at your own risk. So fanele wazi ukuthi umudla ama-drugs ngisho kuthiwa yini into eyi-drug nihlezi izokukhinyabeza emzimbeni. It's either yakubulala or yakugulisa. That's all. Bazosinika inkinga ndoda. Mgwenyo inomngozi lento osinikeza yona. Nethimba lishaya amakhaya. Kuzomela ufike uzosihlanganisela sibone isebenza kanjani. Khululeka. Ngizofika. Ngizithathele lento le ngendlela kumele ibe yiyona ngase. Yazi sesongola lesonto usuzosala nje manje lana. Uyazi nje nawe nayinoma inini ungifuna uyangithola. Yebo wakusho kalula kangaka nje uma wakho uzothini. Awulala ama-out nje manje one way. Sokuzidlalelana. Uma ngiyamkhoqa. Wayezobele into ethi usenze siqaphele uthando lethu ukuze nawe ungaqhatheki noma wakho nami futhi kumfazi wami nje angayibamba ngoba phela meka yibamba umfazi wami sobe sekukuphela kwenjabulo yethu yabona. Ya ngizwa kahle. Right. Okay. Ebo women. Ozala kuna. Ngicabanga ukuthi uthathe okuncane nje uzofanga i-airtime ukuze ufonele abangani bakho. Ungayihluphi ngokufonela mina uzokufonela, okay? Ngiyabonga. Mama. Yazi ugesa wokho ngicabanga ukuthi amaphoyisa akukhiphile. Nareda dikhala amakhelwana isakhala. Lungisile isikole intombi yami. Umama mdala usala bafuhlanganisana ngozadla. Hayi mama yazi inhliziyo yami ibuhlungu ukuthi ngizokushiya ungena lutho la endlini ngingakuphekelanga ngisho iparishiki and akukho ngisho isinkwa. Anti indodakazi yami ngiyazi umhlaba sebenza wena. Yoshiya imali ikhona le ekhaya futhi isinkwa nginaso ngisibambe isikwenu ngazibelethile manje yazi. Hamba ntombazana. Uphuma. Akuthola umbobo nje uphuma. Hawu kodwa menzi. Ubungeke umlindi ngaze ahlale phansi abingelele eqala. Ungavela umuntu athi ngena bese uthi uphuma phi? Engazi unqonywe ephike lo. Wempho. Ngiyazi ukuthi usuyajola. Hayi bo ma angijoli. Wempho. Yabona kube wengane yami. Awuyona ingane kahulumeni. Ngabe ngiyakusakaza manje kodwa ngoba senayiphatha. Ngakubeka isandla manje uzohamba uyongibopha. Into engicela ungenzele yona. Ngicela ungitshele umfana wakho ojola naye ukuthi ngifuna ukumbopha. Sibuyile mntakama. Awusha sakwazi ekhaya sakwenzani? Hawu ngiyabonga mntanami. Hey. Siyaphila mntakama. Ngidlala yona ihlupheke ngihlupheka leThekwini. Anginalutho anginamali ungibona nje njengoba ubona ngiyazi igula kanje. Ngintelele kanje. Engakwazi ngisho ukwenzani. Zibuyile mntakama. Yindaba ungathathi lezi ingane lezi uzibuyisele emakubo ngoba uyabona ukuthi uyagula. Kahle mntakama, hawu kahle. Mina ngisazosinda. Ayikho ingudla vehlule umbuko wayo. Ngisazosinda nje ngiyiphathela abantu abami. Ke ngithatha ingane zami ngophisana ngazo le mina. Le ngazi khona nami. Hayi. Ngiyaxolisa shema. Nini sisi ngoba uyabona ukuthi usinda amabele amile manje abheke phezulu. Usengamitha noma inini.
Ungangizwa kabi mntakama. Into edala ukuthi ngisho njalo ukuthi kusemjondolo la nempilo yakho futhi iyashesha. Izinto la zenzeka la emva kwendlu sihleli, hayi le kude emahlathini noma le ezantsi emfuleni. Ngiyakuzwa mntakama. Kodwa ngikhuluma nawe nje namanje ngikutshela nje ngempela mengakutshela imfihlo. Ubaba kaSinda ngazi ukuthi ngingaqala ngiphume ngalaphi mengithi ngiyembheka ngikhuluma nje manje. Uphila impilo yobukhotheni uqobo. Ngizathiwa unemali eningi engabaleki. Useke vele ngisho emaphepheni eyishaya isifuba ngokuthi yena uyibless unemali. Kodwa njalo nje umithisa wonke umhlaba lo. Akacabangi ngisho ukuletha nje iphilwa impudlwana le. Impupho encane nje le. Phakeshana einganeni zakhe zonke. Hayi bona kubhlungu kuba uyena ngoba unemali kodwa akayazi ayenzeni. Namanje usho ukuthi awukakwazi kubo kaSindi. Phela na mina naye ubiseka Sindi lo. Sasihlanganela le ema-B&B. Uyazi ke mntaka mama usayintombazana uyithanda zonke izinto ezobula lezi. Ngimane ngiyazishola nje mntakama, siyazithanda izinto ezibukhazikhazi. Kodwa bona futhi bobukhazikhazi buza nefe elimnyama. Umthetho walezi ngane zakini women's umphobe nomini abayimisele ngesikole manje. Thisha mkhulu ngabe ngithi nje ngiqamba amanga mangase ngithi ngiyazi. Ngicabanga ukuthi sibuyafuna ilungise lento ngoba uyena uthisha wakho. Mama right Scott. Ngiyabona ukuthi wenziwe amaphilisi. Angiwaphuzanga. Mama wayekela namaphilisi. Yazi Sindi ngibona ukuthi ngiwayeke nje mntana mhlambe bengingafa kubi kanye mntana ngivele ngife nje. Nginokuhlalela lusizi lo. Phela mntana mkubhlungu nje nginibona niphila lephileni ephila. Hayibo mama ucathi ngiswe into ebhlungu kanje. Sindi. Ngiyangibona nje ukuthi angiselutho. Angikwazi ngisho ukunakekela ingane zami lezi. Ngiyinto nje ebuyaca elele kanje. Bukala ngolo kufika kadade wethu uNthokoze bengithi kuzongisiza. Ayi yabona ke njena uma mncane uvele wangikhulumela into engayizwa nje kahle. Yazi uvele wangiphoxa. Bengathi nje ukhuluma nesihlobo sakhe noma ukhuluma nomuntu ongasafundwa kubuyela kubo. Umuntu nje ohlala emgaqweni obhemi wunga. Ayiwazwa ngiphoxa uanti. Hayi kona ngiphoxekile mntana ngabe sengithi uthi kuzolunga zonke izinto. Hey Sindi, ukufika kungcina umoya nje ukuthi nje angifa nje kanje ngibona mntana. Inhliziyo yami ibuhlungu ngoba unoyihlo mntana. Usamabhizinisi uyangizwa. Usamabhizinisi onemali mntana. Pho mama yini ukangisi kuyena ngoba yabona nje ukuthi sixayekile la ekhaya nami ngigugela ngisho ngifoma nginalutho. Sindi, ungake nje ulinge nje ufisa basempilweni nami leso. Le ndoda le isikhohlakala sendoda uyangizwa. Le ndoda le yathi uma sengithola ngiyithwala yathi ngeke ngithi vu ngisho ko yedwa umuntu lokuthi ngimithiswe yona ngoba ngangizoyilulaza nesithunzi sayo sehle ngoba phela yayishadile nomfazi. Baba lokho angisayiboni ayisatholakali yadla phansi kuze kube namhlanje angiyazi yashona phi. Cela ungiyeke ngale ndoda ntombazana ngiyeke. Oh mama. Kodwa ubaba engenziswa into ebhlungu kanje. Naku ke wayenza Sindi. Naku nje wayenza. Futhi kube kwangena uyisakaza manje. Ngabe nami manje angazi uyini Sindi. Ngahamba phela ngihlaleleke nami naso sisu sami. Qhamuka yena baba kaZamani. Uyena ke ngokudabuka le malawo. Wabamba ke inkosi yami lapha nalapha sakuzama sakukhulisa ke Sindi. Wangilekelela sabamba sasathola yena uZamani. Ufuthi inkosi yami. Bantu labo mntana mase South Africa abasusa udlame elibhekiswe abantu bangaphandle bathi amakwerekera kashawe awabulawe kubugingqigingqe eGoli Cape Town Theku yonke indawo wabale kuyisekaZamani nayithi sindisa impilo yakhe kuze kube namhlanje angimazi noma uyaphila noma wafa noma wabuyela kwela kubo noma kwenzakalani kuthulekile nje usizi lodwa. Sindi, sizwile kuthukule uma wakho sorry shame.
Unjani? Ngiyaphila mngani unjani wena? Ngiyaphila nabo. Yebo. Uphuma apha? Hey, ukahle menze ngolaka yini kodwa? Menzi, ngalo sengelo phuza and please keep the change. Sister, awona ke manje ngishanga ezinye ingqayi ke manje. Cha phela wena sister ukuthi sixatshaniswa abantu. Uyazi nawe ngicwele ngawe, yabo. Sike Hayibo mnganami, uthathaphi imali ngoba phela wena usebenza? Yebo, sengisebenza kaloli ubungazini. Hayi ukela uyangibhuqa. Ayikho lonto leyo kahle mngani serious. Uthathaphi imali ngakho ucoshaphi? Ngiyazi mnganami, awukazi ukhahlele yasho esifubeni, ngizokutshela. Okay. Abalekhayo umuntu uphila impilo ayithandayo. Ubaba nawe uthandana nezingane ezincane ufana noma ingasikhathi singane. Noma futhi naye amadoda akhe awafaka lana. And kwesinye isikhathi uke ngabuyi ngisho ukubuya. Ungabe indaba zalutho. Manje yona lento ekwenza ukuthi ube nemali. Ya, nami ngabe sengibona kungcono singene ngiqomele nje ikhehle ekudala. Ikhehla pho. Hayi, phela nina babiza ngamakhehla, sisabiza ngama-bless. Ibona ngaba ngiya yonke le mali obonayo. Hayi mnganami, yazi kodwa ufaka impilo yakhe engcupheni. Kodwa nina lakini ngixayekile ngalowo ndlela leyo ukuthi uzifaka impilo yakhe engcupheni njani? Uthina abantu bokwenza lezi zinto bangavele sixayekile. Hayi wena. Oh, ngiyazi usuxayekile. Elibambe na 200. Nikeze nje uma yakho umthindele konke akufunayo. Mnganami, ngalo udlala ngami. Hayibo. Sithi like abangithengela ama-shirts amathathu so bengifisa ukuthi uthathe amabili. Hawu menzi bafethu, ngiyabonga yazi menzi bengazothi ungithela kimi uzongijabulisa kangaka. Phela wena uyafana nengane yasekhaya. Uyakhumbula ukuthi sikhule nawe, senza nawe yonke into. Uyafana nje kuthina udadewethu. Izeke phela-ke kuzoba khona lapho kuhlukilizana njengomakhelwane. Kodwa phela lokho akusho ukuthi kumele simbuyele phansi umndeni wakho. Private number, hello. Lalela lento senze nawe izolo. Bengicela ukuthi ngagcwala isikole sonke. Yini? Ingona kumina ngibhayiza ngaleyo ndlela. Angifuni kuba item lengane zesikole lezi. Ngoba oqala mina nguthisha wena onifundisayo. Wena ingakho izinto zenzayo lapha phambi kwami kodwa awukazi uzuzwe lutho ngazo. Yini? Banovalo nje. Relaxa. Uma ngike ngezwe ngathi uhamba uxoxa ngayo isikole sonke lento uzongixoshisa esikoleni. Please ngicela ungahamba uxoxa ngayo lento. Trust me, sir. Hey, hayi ungiphathe kahle impela. Lalela ke. Ngisendele account yakho ngifuna ukufakela imali okusula umshado. Weyaza anginayo njengoba kungenayo ngisho i-ID nje. Kodwa ungayifaka ezitolo ngizothola umuntu ozongikhiphela. Kufanele usemncane. Ngizoyenza kahle next year mase ngihlanganise kahle 16. Okay, ngizokwenza njalo. Okay. Bye bye. Yini? Afasa khona ivakashi nje la ekhaya ngibuyini lotho yini? Ngempela sisaza uhamba lana jackpot. Hayi ngiyabona. Ayela mnganami, ngithi uyumhola uthi anginikeze iPhone. Ifoni for Sindi, senzela ukuthi sikwazi ukukuthola anytime esikudinga ngayo. Thatha. Hayibo mina sebenzisa kanjani ifoni ebiza kanje? It's easy mngani. Easy like ABCD. Sawubona ngani zami? Yebo. Sindi? Xose uniphakamise cela ukuba nayo eceleni. Awusho ke Sindi. Uzizwa njani uhlala mali emqashweni wami ungakhokhi? Ayibona ngijabulile vele ukuthi ngisale ntomama ethobe isibhedlela ukuze akwazi ukuthi ekhulume nawe. Usumdala manje. Sekumele usamukele isicelo sami. Ngangena ngabe isidule isifuba. Usukhulile manje. Hayi ngiyakuzwa. Kodwa nje umqondo wami akawushintshi namanje. Ngeke nje ngize ngikwazi ukuthandana nomuntu olingana nobaba wami. Lalela Sindi. Mina ngabe kade nganixoxa la. Inkinga ngifuna kuwena. Ube intombi yami. Tshena mina. Mengathi uNkulunkulu uma ukuyamthatha njengamanje, uzona njani ngoba uyazi usebenza. Sobona ukuthi senze njani. Nami ngizobona ukuthi ngiza manje imali yakho. Oh. Uqoqa ukuthi mina ngithandaza uma wakho afe. Khona uzokwazi ukuthi wena ushintshe umqondo, uthathe isinqumo right ukuthi ube intombi yami. Kulungile ke Sindi. Ngisahamba usale kahle.
kodwa wathi ukuthi uyangikweleta. Ngibanga nalo muntu. Mngani lo muntu ufuna imali yakhe ye-rent. Yabona-ke ngizofika ekhaya ngikhulume noMpho. Umpho ngiyazi uzoyenza iplani yokusithola kanjani imali yokukhokhela nomuntu imali yakhe ye-rent. Plazi-ke usunefoni phela usuyafoneleka. Yena-ke uzobe sekufonela ekutshela ukuthi imali soyenza kanjani. Thisha omkhulu. Bengicela nje ukukhuluma nawe ngithi qap. Yize kodwa lokho engizokhuluma ngako kungewona umsebenzi wesikole kodwa ngithe mangibheka ngabona ukuthi cha umuntu engakhuluma naye wena. Hlala phezu kodwa. Shothi la thisha omkhulu kunomntwana la oxakeke ukudlula ukwenza yabo. Shothi futhi ukulelwa uma wakhe nje. Empeleni uxakeke ndlela la uchaza. Shothi la yilo mntwana mthisha omkhulu ogqoka umfaniswano ongewona wala esikoleni. Lo mntwana nje thisha omkhulu ugogelwe yona yonke into nje esemzimbeni. Mangayenhlanhla ke thisha omkhulu ngakuthi nephenti likhona. Wena usuwazi ukuthi khona ingane engagqoka iphenti esikoleni? Cha thisha omkhulu nje isimo sakho nje siyayishola. Awuchazeke. Wena ufunani ucabanga ukwenza njani umthengele iphenti? Benginesifiso ke la thisha omkhulu sokuthi mhlambe nje sihlanganise sidonate ngumfaniswano sizame ukubona ukuthi umntwana uthola kanjani umfaniswano. Ngicabanga ukuthi uSindi lo khuluma ngayo. Yebo thisha omkhulu. Yazi oSindi akubona abantu okumele nje ubadambele. Ngale esikoleni bayalo. Abenze kahle. Ngikhuluma nje bayisibonile esimbi kabi lezi ngane. Special uSindi. Kuyimanje ngisenhleli zokuthi fanele ngimkhombe indlela. Hayi ngeke thisha omkhulu akuyona into ejabulisayo ke nje leyo. Ngiyakuzwa ukukhuluma ngemnikelo ke mfana. Nizokwazi ukuthi nimnikelele. La thisha omkhulu sihlezi sinikelela amaqolo ebefundisi. Sesingahlulwa nje ukunikelela uza kwethu ke nje sihlezi naye iminyaka emingaka la esikoleni. Ngeke thisha omkhulu. Hayi kulungile. Lento yakho sazozama ukuthi sikhulume nabanye othisha. Wow, ngasajabula ukubona uClassmate. Right. Kuyaphila umntwana wena. Uyazi nawe inhliziyo nje ngiphilile ngemnandi nje. Hawu, indaba wahlala wedwa nje eminyango wadabukisa. Kwenze njani? Ngiyacabanga. Kusize ngibhekene nalo ngoba ngikulela uma wami. Ngiyazi ukuthi ugulela uma wakho. Kodwa bengicela ukuthi ungayibeki kakhulu lento emqondweni wakho. Ngoba izokuphazamisa nasesikoleni. Kanti angiyimisela ukuthi ufeyile esikoleni. Yabo? Menzi. Ngiyabonga. Ngokungipha isibindi nokuzethemba empilweni. Ya mfethu, ngiyazi ukuthi ningikhathalele. Nosisi wakho kade la. Hawu. Bezonzanike lona. Hawu. Ubezile nje ezongivakashela njengoba nawe uzongivakashela. Mayekutshela yena uthi uyana nesikoleni nje njengoba elova kangaka. Ayi mfethu, bese ngakaze ke sixoxe into efana naleyo. Ngiyakuzwa. Umene igazi lami, sizalwa ubaba yedwa, sihlukene nje ngomama kuphela. Kodwa ke into engizocela yona ukuthi ungazihlanganisi nabo. Ngikhuluma nje umpho naye baphila impilo yabantu abadala. Ngikhuluma nje manje ke ngigoqelile phela thisha omkhulu. Ngani? Ngoba bengekho esikoleni. Ngeke ngiyekele umama afe isibedlela ngayo kombona ngoba ngithi ngisabula kale thisha omkhulu. Singamana ngixosheke esikoleni sakubo. Mfethu, mina bengikhulumela nje ukuthi sikushayele imali njengabafundi ukuze ukwazi nawe ukuthi uthole i-uniform yesikole. Ya menzi. Ngiyazi ukuthi ngaso sonke isikhathi uhlezi ungakumini. Angazi ngakubonga ngani. Ende ngikuthandayo ngawe ukuthi awuzulu kuzongisiza ngoba ufuna ukuthi sithandane. Phela umuntu owenza njalo nje usuke nobunje. Ngase nje kuthiwa ukhona la endaweni mina njengabe sengimpastise nomthondo. Umenzi nayo vasha njalo le phone kade ikhala. Hey mngani. Hello. Lisakuduzula yini phone? Ngiyazi phela mngani wami ukuthi ucinga wakalijwayeli. Bekithi ngempela iyakuduzula. Buka ke mngani wami.
Phela sebefonile obhuti Madlisa bathi asifikeni. Uhambe nobani sisi? Angani phela mina ngizofika nawe. Ngicelile ngathi ngifuna sambeni uyobona. Ngiyakuthembisa mngani wami ngeke uzuyisole. Uzothola yonke into eyifunayo. Nale mali leli phari luma stand wakho uzoyithola khona. Ey. Sisi kodwa ngiyasaba mina ukuya kulabo bhuti Madlisa okhuluma ngabo. Hayi mngani wami labantu bayithandela ukuyibukela amantombazane nje mase bedakiwe basipha imali kube mnandi kube njeya. Okay, bye bye. Sengiyobona ngaye sizongilanda nini. Okay mngani wami. Umthetho wakho wena menza umuntu onamanga. Ayi thisha omkhulu ke ayinamangazi ukuthi wenze njani nje this time. Kodwa ngiyacabanga ukuthi hayi shothi usabanjwe inkinga efanayo ukuthi ukulelo ma wakhe. Usungimela. Hlala phansi. Ingani uma lengane yakhe kusasibhedlela. Manje awungitsheleke. Isiphi isizathu esenza ukuthi usindi alova amavika u2 wonke engeze esikoleni? Thisha omkhulu la impeleni mina nje isifiso sami ukuthi kusizakale lo mntwana oxakekile. Hayi ngoba mhlambe ngithi ngifuna ukunimosha lesikhathi sini. Menza ngibuyele eklasini. Angiboni isazolumba lento. Hambe eklasini. Hamba. Ubani ke lo? Min ngidedela wena. Okay, Mpho ngidedela sengibona ukuthi wena. Oh. Menzi ngidedela wena. Hayi. Ukula kanjani ukuthi mina? Hawu ngiyakuzwa ukuthi wena. Oh, siyangifile. No. Hawu, yazi ngikhoma lapha kini ngithi ngiyokuqalaza nje. Ngafike ngashawa inkunzi malanga ebhomu. Indaba wakhetha ukuzofundela nje la esigangeni namhlanje. Yazi Menzi, ngathi ungcono ukufundela esigangeni nokuthi ngifundele ekhaya. Nangu noma stand ngapha uzongiphazamisa uzongikhulumela izinto engazizwa kahle nami ngapha ngicabanga ngoma wami ngicine ngingasakwazanga ukuthi ngifunde kahle. Sindweni ubuke kuumuntu othwele kanzima emhlabeni. Wena Menzi empilweni kenzeka ukuthi uqale ngezinto ezinzima gcine ngezinto ezimnandi. So nami ngasho ngithi kusayi training ngempilo yami. Mhlawumbe uNkulunkulu usangivivinya ngale vunguvungu eqhamukayo empilweni yami. Konke nje kusazohamba kahle kuzolunga nalo ithemba. Kodwa nje kona ngisazoba right, izinto sazohamba kahle isazolunga ngizoba right. wakhulumiswa ingane yekholo kodwa ke ngizwe kahle futhi angisho ukuthi uma wakhe asikholwa. Sindi mfethu ngicela ungenzele ifavor la. Ngicela mfethu. Ngicela ngenhliziyo yami yonke inkuqa phansi ngedolo ngicela. Sesiside lesikhathi. Ngicela mfethu. Ngiyakuncenga. Sesiside lesikhathi mfethu. Uma wakhele lesibhedlela mfethu ngangizwa kabi ngicela ngigoqa phansi nangenhliziyo yami yonke. Ngiyacela mfethu Sindi. Ngicela ukuthi mfethu lapha kini ukudla ngiyabona ukuthi engathi sekuniphelela kusekho. Ngicela mfethu ngibuye ekhaya mfethu uzozothatha ukudla mfethu. Hayi kulungile Menzi. Ngizokwenza njalo. Last Sindi shothi kunento kanje. Amanye amantombazane la ngaphandle ayakabhekana nalesimo ubhekene naso. Ayake athi mayibona ukuthi inkinga seziningi ahambe ayothola nabantu abadala ayinikele uma drugs enze nje izinto engalungile emphakathini. So kanti mina bengicela wena ukuthi bakhona makhela ngaya kubona bakhona labo nalabo ababili abathathu abangakusiza. Bakhona ke nalabo bangeke bakusiza empilweni abanemoya yabo. Kodwa wena unganako ukuthi labantu banemoya. Wena unaka ukuthi nje ufunani empilweni yakho. Nokuthi ungazi ungene kulezi zinto uthi nje kulezi zinto ezingasile. Ngenxa ukuthi uyabona ukuthi isimo sakho siyabhedikati lelezi. So bengicela ukuthi nje uze nakumina ungitshele inkinga ukuthi iziphi nami ngakusiza ngibona ukuthi ngikusiza khona. Ya Menzi ngezwe into eshoyo. Ukuthi nje yazi mina ubaba ngimazi. Futhi noma usinde kumtshela izinto engazizwa nje kahle ngobaba engayiqondi kahle. Kodwa yazini into engayibekele emqondweni. Sinibi
kulezi ndaba zosuku. Abezamanzi sebexwayise iNingizimu Afrika yonkana mayelana nokonga amanzi ngesimo esingesihle sokushoda kwamanzi emadamini amaningi aseNingizimu Afrika. Kanti eminye imiphakathi isiqalile ukuthwala kanzima ngakho kushodelwa amanzi. Amaphoyisa Afrika asebopha abalinganiselwa ku-5,000. Yini ma ungiphazamisa mfageza? Kodwa Mpho, yini ubayihlongandlebe lengane wena? Mase ngenzeni manje? Kunini kodwa ngikutshela ngokumusha amanzi? Uyayizwa red thini lapha? Asaqhubeka Wena ma ungena emanzini nje wangena bebathroom. Ufuna ukubhukuda njengedada. Amanzi lawa ayakhokhela. Uhulumeni ukhuluma nsuku zonke ukuthi ake sinciphiseni amanzi, ake sifundeni ukonga amanzi. Wena ubhizi uyabhukuda bheka bhuku. Awuzwa. Shuthi kuyacaca ke phela ma ukuthi amanzi ngiyawathandiswa. Angithi amanzi la ekhaya awakhokhela. Ngiyawathandiswa mina amanzi. Uma ukuthi uyawathandiswa amanzi. Awutshele ngani lo muntu wakho ukumixisela ufuke walengane yakhe ecwela iswini. Akwenzela idamu ozobhukuda kulona lofuke wakho. Hayi ke phela kuyacaca ukuthi kushuthi umuntu kufanele ageze ngeglasi eyodwa ke amanzi anuke nje anuke. Hey, kushuthi kuyosiza lentokazi lokho. Geze ke litha. Noma iconsi. Cha nyathi ngithe angeke ngikubize. Yabo principal lo. Sikhuluma ngale ngane lapha eklasini lapha ekuthusini. Ngiyakuva principal. Yazi ukuvikela isihlava esingase singenela ngaphakathi esikoleni. Ngale ngane. Ngicabanga ukuthi angimene ngixoxe straight esikoleni. Asikwazi ukuthi singagcina umfundi usele over 3 weeks. Uzonakala nezingane ezinye zifana yilo. Principal. Besithethile nje nawe le government board. Nabo bonke abantu bekhona enhlanganisweni be last week. Savumelana nalo into bana lo mntana fanele akekezwe yonke uxhaso kuhulumende loba afundiswe anikezwe uniform yabo njengoba enengxaki nabazali bakhe. Sikutheni principal kutshintshe ntoni? Ngiyakuzwa lo. Ngiyakwazi futhi. Kodwa manje into engiyibona kuyanakala esikoleni. Ngale kwenye iclass ngizothola kunengane nayisilova insuku ezintathu. Awazi noma isibona lento enziwe kuyona. Isinqumo sami ke njengothisha omkhulu obheka isikole ukuthi lengane asiyigcine ekhaya. Hayi principal ngiyakuva. Kodwa ke icebiso belizanalo lapha kuwe into bana si dibanise igovernment board sithethe nabo yonke lento ubaxelele ke isinqumo osoze naso principal ba wena udecide into bana lo mntana makathweni okanye mayithweni yonke lento. So igovernment board ke ngosobonisana nayo uze nesinqumo sakho ibone ke noba into ba izo oppose na kwinto oyithethayo. So lo meeting leyo efanele ibize na government board icimba izoba licebise right hayi basithatha izigqibo sobabili okanye uthatha izigqibo wedwa principal ndiyazi into bana indawo yakho kufanele lihloniphe kodwa igovernment board masingayibeka ecaleni kuyonke ke lomba. Cinga njalo principal andazi noma ndrongo. Hey ngiyakuzwa nyathi. Oza. Lekuse umfusaphi? Sisamjelana. Ihotchile. Manje nawe uzela igemini? Ngilethele inani namhlanje. Angena ngenikhululeke yalazo. Okay, siyabonga. Welcome. Hayibo, kanti kwenzakalani la? Kade ngibona akakutshena ngani ukuthi wenzakalani. Umini mina ngicela ukuthi ngijobulela ukusibuka nje kuphela. Kulungile ke sonde nami ngibuke. Ayi ngeke mina ngiyasaba ukuba umuntu omdala emehlweni. Oh shit. Yes. Ziyaba. Yo. Yini kwenze njani? Mina cela ngicela sizokwenzani la?
Usukhala nje wenze njani? Mina ngisukela ukuthi kwenzakalani lana. Sojabula nje. Sojabula kanjani labantu bavela bakhuluma emabhloko labantu bazodlala ngathi mina ngicela ugoduka manje. No, anjalo. Wena ubuye wenzani lapha kuyena? Angithi ubonile na ukuthi bengibalekela uthisha usibiye. Wenze njani manje? Hayi no. Umsebenzi semkhulu kakhulu for wena. Le ngane ekhanda iqinile. Ayingeke bafethe ngathi efayiselungise lento engathi sekufika ingane ezincane kakhulu manje. Khumbulani madoda lezi ngane esizibelesele ngosekelethi zincane kakhulu. Asisameni phela madoda kuba nonembe. Hawu menzi ndingakunceda ntoni ke? Ngicela ukuthi ungikhulumele nothisha omkhulu mayelana nale daba lentombazane le enganamfanekiswano wesikole uyayibona le Usindi. Yeah, ngiyabona Usindi. Yebo, sesukuthi bengifisa ukuthi ungicele uthisha omkhulu ukuthi angamxoshi. Vele ithemu yokuqala useyifeyilile because akayibhalanga. Ndiyakuva menzi mfowami. Yonke lento ndiphezulu kwayo. Sino principal. So wena khululeka nje yonke into yakho izolunga kahle. Ngiyakubona serious ngomsindo wakho. Khululeka. Ngiyabonga kakhulu. Hayi khululeka mfowami, khululeka. Principal nje soyiqoshelisa yonke lento apha evekini. Khululeka hle ngizokutatsha mangabe khona into edinga wena kodwa. Ngiyabonga. Enye into nisaphuthuma ixesha lanibethe. Ngihamba ngisafuna ukuhlala lana. Ufuna ukuhamba manje ungafuni ngihambe vele. Wenze njani kanti? Ufuna ugoduka. Hayi bo mfethu uhlisa umoya yini manje? Kunimali lokungcane nawe kuswela ngaphasi wele kusele okungcane ngitshentodwa. Kanti ubungelela ngaphasi mobona uzohlulela into yenzayo. Sibonele nozozela uthisha usibiye. Uthisha usibiya ubengenankinga ubeze kuthi ngoba bezosibingelela wena yini inkinga ngokusibuya bezositsheka ukuthi na singampimpi kuba abantu ingane wena ngikwazi ukuthi njani wena mina ufuna ugoduka noma usufuna ungidayisa kula makhehla ufuna ugoduka mina manje angisoze ngikudayise singindaba ungafuni ukungithenga. Lokhu kwenzisa ngoba ngixayekile ngingenalutho ngigulela uma wami ongafani nomini ingakho nje ungafuni ukuthi ngigoduke ingekho umuntu ozongilwela ingakho nje wenza kanje. Sindi mfethu ngicela ukuthi wehlise umoya mfethu labantu ngibesenzele ukuthi bafuna nje ukuthi sijabule kuphela. Buka nje mfethu wonke lo muntu la usebuka mina mfethu. Wehlise umoya mnganami ke. Yini manje kwenze njani? Uthi ufuna ukuhamba. No, ayikho phela inkinga makunjalo. Mawuthi ufuna ukuhamba uzohamba la. Uyabona nawe akuhlela usikhotheni la. Kuhlela ama gentlemen nani neyibonela. Asinibambi inkani. Ngifuna ukuhamba ke mina. Okay. Lungile ke mfethu uthi ufuna ukuhamba relax. Mani la about 2 yabuya mina. Sala no key, right? Mkhwenyi. Dinga amaqhinga akho namhlanje. Lengane mina jeza into eyenze. Hello, hamba nisisipapa. Azim, ngiyakhambisa. Ngicela ukuphuzela kancane ukuthi wehlise ulaka. Siphuze, asala. Yini la? Manzi. No, yazini, amanzi ala ubona la kuma suburbs afana ngangale ngakini. So la wethu ahleze clean manje la. That's why emnandi uthi uma waphuza kube ngazuthi khona something mhlambi yabo. Like yabo lento lo. Awafana wethu. No, pause. Hayi mkhwenyi. Ngizothi usaba kancane. Ya, ngisafuna ukuthi ushwila ngaphandle. 2 minutes fana ngiyabuya manje. Ongileke. Okay. Mama, nale ngoma engithanda bafuthi ngiyabuya manje mama. Semnandi la kumngana phela. Madoda. Asebenzisa amakhono namsona. Uze siphephe. Kodwa kule ngane le engibalekelile. Ejethisile la umastermind. Condom. Shayeka mfundisi. Shamo grand dash. So, proud sikhipha ingane. Madoda. Le ngane sishana night sonke. Yeah. Kodwa sizoqala Welwazi udaba lakho. Menzi. Ngisangizobuza usinganzakala ngalezi ngane zasemakithi. Le yakini yasekhaya. Fana lezi ngane lezi ziyabheda fana. Sihamba namablessa. Ngelinye ilanga yafika nje la ekhaya mfethu angikaya inkanje mfethu umquthu ngona mfethu ethi ngihambe ukuthi ngidrink ngibuye nje ngishaye ushintshi ngingayibuyiseli ushintshi. Manje nje mfethu ngizothinike mina. Sihamba namablessa lezi zinto sothini.
Azokubhlungu bese ngizwa nani ngani kuthiwa uSindi kuthiwa sebeyifakile kule mkhubo ngoba ezodlala amabless eqhumise ngekalawo eshaya ngekalawo eshiya kanjalo. uSindi Yena yedwa uSindi lengane yangaphesheya layithulelayo. Afethu. Ayikho fana emhlabeni. Ayikho fana. Sindi yedwa. Lo faka la kimi. Ungwinye nomfaka wona indaba wayiphoqa umhlangano. Lalela la wena. Angigwinyi mina ngudli lo doti. Gentlemen. Yeah. How's your keep, ne? The real one. Yeah. Yini manje Sindi kwenze njani? Ethengathi ngalala. Okay, yabona ufuna ukulala, ulala la mase ngiqedile mina engikwenzayo. Ngiyathatha siyahamba okay. Ntombazana ngikubona. Stop. Nayibona siyakho. Afuna ukustrain. Ulazi sami mina ngishaya isitimela. Ngisaba uloliwe. Awuzazi into ezimnandi yazi uyabhora. Hawu ngeke kohla. Ngithengele ngithi baba. Anything you like there. Yes. Ngiyithanda yes. From now on. Tasman. Mavasana. Esanginabisa lokho. Lele damn. Hayi kuyithina lokho ekade kuyitshela nakho. Hayi kuyithina mfana manje. Futhi sezokuhlambile. Bravos, lama drugs ngamgunya kodwa ezindaba mfethu ayasebenza lento. Ntwana wenziwe njani? Awuyasipana nomjida yakho le. Lethinte nje. Sindlela zolengane. Amanyusa. Wadla brother. 16 la. Yeah. Ngiyabuya baby. Bravos. Angishaye nami la kancane man. Awuseni lokho nje nibusisa la. Amabless ethu la. Kodwa ngathi nimnabisile nje umntwana kwenze njani? Awu grand face. Grand. Kodwa ngathi ningimoshi. Wasaba. Mkhwini. Kani ushayela wona sibonde kanjani? Hayi ngabakhuleka. Isitimela mina ngishaye lesitimela. Amane down. Phela mina bengisasirayini namajidini beshap. Hayi ngiyangikwazi. Mkhwini, usebenzile mfana. Hayi boka. We ngekhaza kini phela kangaka kwenze njani? Hayi bongasizaleli wena la endlini. Phela mntama lehlala namhlanje ngikhumbula ngekhathi zami bengibangena mina hayi bengibangena ngizokhasa phansi ngishaya amavosi mangiboni nje sekithi Phela mina ngisafika kule industry samele ungifake ngingene khaka phakathi. khula ngizofaka mntama uyaphuma lo Wempho awusho umethi sobani vele wonke lamabless akho ubulala nawe. hey mina mfethu nawe uyayazi impilo yalapha uyabazi laba abantu ukuthi basebenza kanjani balala nathi bonke abawasebenzisa amakhondomu
kahle kahle angazi nami ngizokhetha kuye nengimthanda engicela ukuthi ngizothumela kodwa angazi Nami sengicabanga ukuyiyeka indaba laphana. Sengizoya kabili kathathu mase ngiyayeka. Ayikho rest le yampilo leyana. Mina ngizohamba mina la ekhaya ngidala nje. Uma ukhuluma kakhulu mfethu. Ngizohamba ngizobona ukuthi ngiyaphi. Cebo lozakho. Into edala lokho phela sengaze ngifebe ingane yami. Uma libele ekhuluma noma ngithi ngiyadeda kugcina ngingadede yazi ukukhuluma kwabantu abadala kuyinkinga kayidala futhi neyinkinga. Hawu ngahle mina kaba. Wathuka. Ncane so. Sama eda phela umuntu. Vele kwete bayeningi ngakho. Angangawe ke into. Umthetho khona ufunani? Awazi ngifunani. Ngicabanga ngisona impendulo yakho le. Nale 1000 lakho hlukane nami. So nokuthi wada sendi. Usiyaphuza. Uhlanganaphi mangiphuza? Ngiphuza imali yakho yini? Yehamba usinda yeso. Bese ngiyaqeda ngona namhlanje. Mhlawumbe uzodinga ngelanga. Qoqo. Sawubona wesindi. Sindi kunomnyalezo enguthole kuma wakho. Uthi khona iphasela engale kombhede. Iyona ezokunikeza information yonke mayelana nobaba wakho. Uma ngabe mhlambe usho lesikhwama lesi akangafuni usisithinta. Uthi ngisibheke. Bravosi. Hibo. Kanjani? Mkhwenyi. Ba. Sebenzile mfanasi. Well done for hard working. Yabonga ba. Yeah, God bless you. Umsebenzi wami. Ukuthi nginilethele ama drugs baba. Ngilethele icala. Yeah, showcase. Hey, libulale ingane zabantu. Obambe na iPT keshanyana. 15 blocks lo. Malini lo? 15 blocks. Uzobona kanjani. Bring some next time. Bring some. Good qualities. Hayibo. Nayile ngadibuye. Shokuthi nibambe kamnandi. Ngoba phela ubinikezile imali ekseni. Wayiblessa ya right so ifunani mhlambe ifuna impinda. Kuleka mgwinya zoyiphinda le nje. Uqaqisha ngishwebisi. Buka enza nje uzokunikeza leli drug leyo uzoyifakela kuyona kucuka kancane uyigcobe kancane njengoba kade senzile please leli strong kakhulu kunalela uzothi nje 1 2 then izolala one way into ezokwenzeka ke futhi ke uyigade so ilona enzima dangerous alikho emthethweni but drugs uyawazi baba nawe yazi Malaw. Yini kwenze njani? Anodlanga. Professor uyinja yini le? Hayibo. Wena usindi. Wena Bravos ukwazi ukwenza amaphatha amangaka. Uhlilo kokondla mina kungithengela ngishinapken leli. Ukwazi ukwenza amaphatha umeme uzwe kube khona nami ulale nami yana into okwazi ukuyenza leyo. Sino startup lesithombe. Ngisithathe kwamanye amantombazane Bravos odlala ngawo njengoba udlale ngami. Bravos ngiyakuzonda uyinja.
ingoma yayintombi cela yonke iye ngaphambili esendlini. Ubhala usibulo ungabhala ulavasi. Ulavasi. Sale la. Amela zowazi wanqamula amakhanda la. Mangwe. Ngiyahamba la. Ubani hamba ngaphezulu kwabo. Ungconywana. Noma bele. Amakoko Paul. Ayadlalwa ngale TV. Oh.